Before ke basi-introduce ipolitiki basibulala ngento ebizwa nge-religion. Yini? Yenzani i-religion? I-religion isibulala spiritually. Then i-religion isisiqedile bese physical siqedelwa ipolitiki. You are a living ancestor. Noma ungakholwa uthi Jesu ingqinamba zakini azisoze zathetha ngoba ama-ancestor awacontrolwa ama-emotions, feeling ne-education, acontrolwa i-connection. Umuntu omnyama uyibone useless mayiseduze kwedlozi lakubo, kodwa umuntu omnyama uzibona enevelu mayiseduze kwedlozi lomuntu omhlophe. Ilento eyenza ukuthi sibesaba belungu, sipraise amathonga abo. Mangena umlungu la sonke nongasazi isingisi uyapatanisa, hey se abhedi isizulu umlungu sijabule. Umuntu omnyama ebhedi isingisi simhleke. Is the system that oppressed us. Ingcindezi. All right, lalela. Very careful. Umuntu omnyama wakhelwe ukuba umama wazo zonke izinto. Point number 1, umuntu omnyama angalizala India ngeke limzala umuntu omnyama. Umuntu omnyama angamzala umlungu, kodwa umlungu ngeke amzala umuntu omnyama enjengoba enjalo. iChina umuntu angalizala, kodwa iChina alisoze laba nestrength sokuzala umuntu omnyama. Kwenzeka kanjani ke ukuthi umuntu omnyama edalwe wanamandla angaka, kodwa umuntu omnyama abe uyena muntu othwele nohluphekayo noxakekile nonosisi ukwedlula bonke abantu? Umuntu mayefika emhlabeni, umuntu omnyama unjengefoni mawuyithenga esitolo. Noma ingayinhle kanjani, kodwa ilandelwa ikhebuli yokucharge. Ifoni awusoze wayithola esitolo ingenayo ikhebuli yokucharge. Umuntu omnyama akasoze aphile emhlabeni engenayo ikhebuli acharge ngayo. Ucharge ngani umuntu omnyama? I-energy yomuntu omnyama uThixo uyenze kwaba yimvelo. Umuntu omnyama udalelwe ukuphila ngemvelo. Mawufuna nje ukudidisa umuntu omnyama, mkhiphe emandleni emvelo. Number 2, udalelwe ukuxhumana nezidalwa ngomoya. Lezi zinto ezimbili umuntu omnyama esimpulwe kuzona, umuntu omnyama akasoze abayilutho. That is why abantu abamnyama bafika la ababona ngathi umdala kabezwa. Nginamanga akazi kufikele kuleyo feeling? Iyakufikela, right? Yokuthi ngikhonzile, ngithandazile, nginikelile, kodwa umdali akangizwa. Kezwakala? Umuntu omnyama ke usetshenziwe ngesystem. System operator kumuntu omnyama isystem yokusetshenzwa. Yingakho umuntu omnyama uya esontweni ngolwesingaki? Ngani? Ukwenze njani konje ukusonta? Ukuphendula into. Mangithi into uyisontile ngithi uyenze njani? Ngithi uyenze njani? Kusho ukuthi umuntu omnyama wakhelwa isonto ukuze asontwe, aphendule from the roots. Yingakho makufika ivangeli kobaba mkhulu, leli lesimanje lesystem esibanjwe ngayo alifikanga kahle. Kezwakala? Babefakwa ngenkani kuthiwa lencwadi nizophila ngayo futhi lencwadi nizoyikholwa. Yayenzani lencwadi? Yayimsonta umuntu omnyama. Into mawuyisonta ukuyiphendula from i-direction yayo uyibhekise kwi-direction ongasiyona. Mangase ngikusonta intamo njengamanje uzokwenza njani? Uzokwenza njani? Ubulawa yini? Intamo yakho ayidalelwanga ukuphambana nomzimba wakho.
So isizathu ke umuntu omnyama kube ngathi uNkulunkulu akamuzwa. Umuntu omnyama usontiwe. uNkulunkulu ngala, umuntu omnyama ubheke ngala. Siyaphambana nomdali ngoba umdali akasidalelanga ukuthi siphile ngeconstitution thina naye. Ngoba iBhayibheli kuthiwa it a spiritual constitution, angithi kuthiwa iconstitution ephakathi kwaNkulunkulu nabantu. Angithi nawe ke apply ingqondo yakho, ikhona yini family ubaba aphila nabantwana bakhe aphile ngeconstitution, then leyo nto bese uyibiza ngokuthi it a family. Ayikwazi kwenzeka. Aniphili ngemigomo ekhaya kodwa niphila ngothando. Niphila ngani? So umuntu omnyama ke udisconnectwe kwi-energy la akwazi khona ukuthatha amandla. Buka izinto ezipowerful zomuntu omnyama zonke ezinomphefumulo. Umuntu omnyama kukhona othi maye lapha alaphe ngamanzi. Alaphe ngani? Why amanzi? Amanzi ane oxygen. Izinto eziphefumulayo emhlabeni umuntu amanzi. Yini esithathu? Isihlahla. Zenze njani? Yonke ke lento ingamandla omuntu wase-Afrika noma ngithi umuntu omnyama odalwe uNkulunkulu ukuthi amandla akhe alapha ya kwimvelo. Zokwenzela isibonelo, abantu abamnyama uNyuye babengawucelebrate ngomhla ka-31 December, babewucelebrate ngomhla ka-23 September. Why? Because uSeptember yila abantu ilanga lidisappear khona, lihambe liyo refresher again. Ngamanye amagama yila imvelo ehambisa khona ireport kumdala. That is why abantu abamnyama badalelwa ukuthandaza emini, badalelwe ukuthandaza ebusuku. Ilanga meliphuma liphume nezinto zabo bekhulume, maliqhamuka baliphathisile ebusuku, mase liyoshona abaceli bayavalelisa. Kodwa isikhathi sabantu abamnyama sokucela isekuseni before ilanga liqhamuke, ngoba abantu ngokwescience baqhamuka elangeni. Base-Afrika siyinzalo yelanga. Help me Lord. So masiyinzalo yelanga, thina makuphuma ilanga siyazalwa. Senziwa njani? Senziwa njani? That is why majority yabantu abamnyama bashona ebusuku, hayi emini. Angiphinde futhi bangasiza laba mhlawumbe abasebenza ezibhedlela, bayazi ukuthi bashona nini. Niyakombona nimfice right emini, manithi ebusuku niyabuya kuthiwa kuvele kwamqinisa ngokusheshsha wayeseyahamba. Ngoba iprotection yomuntu yilanga, ngoba siyinzalo yani yelanga. Kuyezwakala? So uma ke sishintshwa zimbili izinto ezibulala umuntu omnyama. Number 1 ipolitiki. Yini? Politiki will never liberate even one person. I'm sorry to say that. Politiki ayisoze yakhulula ngisho umuntu oyedwa, ngoba ipolitiki yenza umuntu ebe loyal eqenjini lakhe, hayi kubantu bakubo. Before ke basintroduce ipolitiki basibulala ngento ebizwa ngereligion. Yini? Yenzani religion? I-religion isibulala spiritually. Then religion isisiqedile bese physical siqedelwa ipolitiki. Ngicela ukuphinda futhi. I-religion yiphilise li-strong lokubulala umuntu spiritually. Ikomoya lomuntu libulawa inkolo, ngoba umuntu akakwazi ukuhlala engakholwa ilutho. Akakwazi umuntu ukuhlala engenzi njani. Wonke umuntu uyachargewa ukuze aphile. Inkolo iyona echarge umuntu. Hawu, niyangizwa kodwa. So umuntu komnyama uphenduliwe, wayekiswa imvelo. Wayekiswa ini? Wayisese connectiswa nemimoya ongasiyona yakubo.
That is why mabefika bashintsha ngisho indlela esasi-addressa ngayo inyanga sithi umfumfu, umasingana, uzibandla, wonke amagama ngoba amagama sasiwacamba according to the nature. Sasazi ukuthi ngale nyanga imvelo imuva kanjani, thina sigibela kanjani ngoba sasiphila ngegagasi lemvelo. Kodwa mabefika basinikeza a certain book bathi kusuka namhlanje nizophila ngale ncwadi. Yenzani le ncwadi? Yayisiba inkolelo, yaba ireligion. Yasiyenzani? Yasiyasdivide isisusa kuma families. That is why le nkolelo masikholelwa kuyona si support amathongo abamhlophe. Angiphinde futhi angeke siphume ecolonizweni singakadelivereki singakabi released kwi-religion kuqala ngoba masikhonza i-religion yabo ngizokwenzela isimangaliso into eyodwa njengokuzwina ma-celebrate iphasika i-passover asinayo thina njengabantu abamnyama i-passover yinto eyayenziwa yibona awu niyangizwa kodwa niyangizwa kodwa so njengoba si-celebrate senzani sithatha amandla ethu si-empowerisha amathonga abamhlophe yezwakala zonke izinsuku ezise-holding le calendar mabefika bashintshela ngisho i-calendar why i-calendar ngoba bafuna siphile ngekwe-routine yamasiko abo ase-north not us as the southern countries. So makonakala lento ireligion ke yantshontsha ispirituality yamsonto umuntu ezintweni zakubo okumele zimphumelelise. Yezwakala? That is why belalela ke bayazi ukuthi mangabe ukhipha isithombo akumelanga ungatshali lutho kumele utshale something. So mabe simpuna besisonta bekhipha amadlozi wethu base besinikeza a certain book ephethe ama ancestors esingawazi so that mangabe ubiza lamadlozi abo spirituality sama colonizers siba strong. That is why in this book ithi umuntu ofikayo uma eholinyizwe encwadini yakaThikusi mayefuna umhlaba uyofika umnikeze umhlaba for free because it was a strategy for them. Kuthiwa uyophatha kahle izihambi uyothatha umhlaba wakho unikeze umfokazana. Why? Babe busy besebenza thina besiqhatha nespiritual. So into eyenza ke umuntu we-iPhone akacharge ngeSamsung angaba nayo i-charger kodwa i-charger ye-Samsung ayisoze yenze njani yamsebenzela udinga i-charger yakubo kwefoni. So umuntu ukuza survive uchargewa ngamadlozi akubo ngeimpande zakubo akekho umuntu ochargewa ngamadlozi akwezinye izizwe. Ingakho ke masithandaza sibiza inkolo yencwadi uNkulunkulu akasiphenduli kube ngathi usiflathele kanti thina esiflathele izimpendulo zemvelo kuthina ngoba indlela eziza ngayo akusiyona le esibiza ngazo. Oh shembe. Oh shembe. So mangabe listen let me tell you something umuntu wase-Afrika akadalelwanga ukuconnecta nezincwadi. That is why everything that is in the book ayimsebenzela umuntu omnyama. Maseke sebeqedile ba introduce ipolitiki izonzana izostripha physically. Let me tell you something akekho upresident oyoshintsha iAfrica. Angiphinde futhi akekho upresident oyoshintsha iAfrica. Ngoba wonke upresident okhona ungena kwisystem umuntu akacolonizwanga upresident wacolonizwa isystem. Uma isystem from the religion first ingaka uprootwa there is no freedom for a black man. Ayikho inkululeko yomuntu omnyama. Bamba ngutshele bangako president sibashintsha sibeke lo abangcono unyaka simkhiphe sifake lo abengcono unyaka sikhiphe leli qembu sifake leli kube ngcono inyanga sikhiphe leli qembu sifake leli kube ngcono inyanga sikhiphe leli sifake leli ibe ngcono inyanga. Ubobona ngisho kwakha kwaba collusion ukuthi angafunga athi angisoze ngasebenza neqembu elithile but laba bafunda imandate yocolonizer a system mase befuna uyaphoqeleka ukusebenzisana nalabo bantu. So iAfrica ayidingi ipolitiki idinga qala si-approach irole ireligion. To prove to you
I-Ethiopia yona yodwa Africa ingekho colonized. I-Ethiopia uHappy New Year ukhuza ngomhla ka-11 September hayi ngo-December 31. Siphambana kanjani nezwe lase-Afrika sise-Afrika? Siphambana ngoba lona alicolonizwanga. Thina ngesikhathi sicoloniza kwa-introduce i-system, the same system lethi nesiyipraisayo esize sime sithi ngiyofa ngifela lento ngiwumzalwane ungakhohlwa. Obaba mkhulu wakho they died oppressed, beqindezelwa yilento. So inkululeko soyithathaphi? Ngeke siyithole inkululeko ngethulusi elaqindezelwe oyihlo nonyoko baze bafa bebulawa yilona. Ngicela ukuphinda futhi, i-religion yabulala oyihlo omkhulu, yabulala okhokho bakho be-oppressiwe, befakwe emasoni kwadivorce abafazi behleli kahle namadoda, bathi sebethola into engcono i-introduce abantu abamhlophe mabeshiya imizi yabo yafa imizi. So when you abide by this religion ungena kwi-system eyabulala abantu bakini. So i-system esiya ngayo kumdala iyona efanele siyilungise kuqala. Singabantu bethongo. Ithongo likuphi? Amandla ethongo abonakala ngemvelo. Asikaze ke thina umdala engasizwa, kodwa umdala besiphendula ngemvelo. Base bekushintsha bathi ukusebenza ngemvelo ubuthakathi. Ingakho sizonda kangaka izinyanga, sizonda kangaka izangoma. Buka le system isasebenza even today. Ibona ba sponsorship meet. Inyanga ingaphilisa abantu abawu20 ngeke uyibone article. Kodwa inyanga yo rape umuntu oyedwa uzobona iarticle. Why? Odokotela abanamanyala abayenza mihla nemihla aba expose, because mabe expose akufa isystem. So la efanele kuphele qhamuke khona impendulo zethu. Thina kade saba uprooted satshalwa sesiye ezinye izithombo. Uyesinye isithombe ngakutshala ungumvini omuhle usushintshe nini waba omunye umvini. So abakwazi nabantu bakini ukukusiza, because the same system le ozokhonza ngayo is still oppress them. Iyabacindezela. Ngifuna ukuvala manje. Omunye uthi why baba ukhulume kanje? Ukhulume sengathi ngiyapolitika. Yingoba safa kanje kwakungathi siyapolitika. Umuntu omnyama uyibone useless mayiseduze kwedlozi lakubo. Kodwa umuntu omnyama uzibona enevelu mayiseduze kwedlozi lomuntu omhlophe. Ilento eyenza ukuthi sibe saba belungu, sipraise amathonga abo. Mangena umlungu la sonke nongasazi isingisi uyapatanisa. Hey se abhedi isizulu umlungu sijabule. Umuntu omnyama ebhedi isingisi simhleke. Is the system that oppressed us. Qindezela. Manje ke iyosikhipha kanjani lento? Siyophuma ngenkolelo esenza siconnect nobaba mkhulu. Ngoba bayabubula nabe emalibeni. Bathi lokho wasibula labantu abami kunganibulala. But problem silahla imizi yobaba namasiko obaba neenkolelo zemizi nemikhuba yasemakhaya. Sanamethele ezintweni zase-West. Uma kuyinkolo ngempela right wayisayibhalelwa phansi ngoba kwakumele siconnect nayo ngomoya. Anisangizwanga futhi. Ngithi mina uma kuyinkolo enamandla why kwafanele sifunde ngokaGenesis, ngokaMathewu, ngokaJoshua, ngokabani. Why singaconnecti ngomoya? Isiko lakini khona lalibhalwe khona, kodwa nonke aniligeji ngoba niliconnecta ngomoya. Manilenze wrong ufika isithunywa ngamaphupho sizothi lungisani lapha nalapha. Kodwa kade le uyiphandaza uyiphila ayikho ingeloso ke wayibona. Yes. Ayikho ingeloso ke wayibona ngoba nimanipulate niyovusela umprofeti phakathi kwenu. Sevusiwe kumprofeti abanye basazoqhubeka bamthuke futhi again. Why? Ngoba ngikhuluma ngento ezokwenza wena ube ngcono, ikhiphe kubacindezeli bakho. Hawu niyangizwa kodwa. Listen, we need to crush this system of religion. Lenkolo esikhonzisa ngokuthi masithandaza siyothi baba wethu osezulwini mangcolisi ngama, it doesn't, asinawo ama needs afanayo, asikwazi ukuthandaza ngendlela ebhalwe phansi efanayo. Yiloyo naloyo ububula njengokwesidingo sakhe. Anisangizwanga futhi manje.
anisangizwanga iloyo naloyo ububula njengokomsamo wakhe nangokwesidingo sakhe kodwa libulewe idlozi langcwatshwa abantu. Listen, when you are a living ancestor uyidlozi eliphilayo laba bafile bagibele phezu kwakho. Anisangizwanga manje. There is a dead ancestor and a living ancestor. Indeed you are a living ancestor. Laba bafile bacorrecta amaphutha ngawe because you live on their behalf. Aningizwanga mama. Uphilela bona, uphila ngabo, ukubo bakuwe, uhamba nabo bahamba nawe. You are here to correct their mistakes. Uzolungisa amaphutha nezingqinamba zabo. That is why ingqinamba zoyihlo ingqinamba zakho. Hleze ngisho lokho. Your troubles ama-troubles obaba mkhulu bakho. Awuganile ingqinamba eyayibamba unyoko. Awunamali ingqinamba eyayibamba uyihlo. Uyahlupheka ingqinamba eyayibamba uyihlo. Why? Because you are a living ancestor. Laba bangasekho, they live in you. You live for them, they live for you. Cela uphinda futhi. You are a living ancestor. Noma ungakholwa uthi Jesu ingqinamba zakini azisoze zathetha ngoba ama-ancestor awacontrolwa ama-emotions, feeling ne-education, acontrolwa i-connection. So amandla ethu ke ma-Afrika awekho kwipolitiki. Ipolitiki yenye izinto ukuthi basidivide sizondane, athi lo ngi-EFF, athi lo ngi-IFP, athi lo ngi-ANC, siqedane. Yazi abelungu mase befuna ukuqeda ngento benze njani? The day bazi nge-arena bazi ukuthi kunesonto elikhuluma kanje, abeyukwenza izinto eziningi. Bayothatha umuntu oyedwa la phakathi kwenu, bambizele ecaleni. Cela wenze example ngomuntu ongazithali imali. Bayothatha ukumkani, bethi ukumkani vele useduze kwamageja. Wazi yonke into ayenzayo. Wazi yonke into ayikhulumayo. Kahle kahle umageja uyakucindezela khona abantu abakholelwa kuwena. Thina what you will do, we will support you. Uhambe uyokwakha into yakho uye ukudlala umageja vele emncane kunawe. Umageja wenza imali engaka wena ukunikeza amakinati. Thina sizokufanda bese bethuma umuntu lo muntu afika thina nku 1 million kumkani. Bese thatha 1 million kumkani. Acabange ukuthi ngempela le mali anginika yona umageja iyofika nini ku 1 million. Nango umuntu osefike ne 1 million bese ephuma eqala into yakhe. Benzani? Abekho interested ezintweni ezakhwayo. Ba interested ukuthi percentage kamageja obonakala threat kubona is going down. Mabeqeda bashone ngimamkhize nento enjalo bamnikeze offer njalo bese bayamfanda bese bayamdivide. Ayidividewa abantu abaxabanayo ngaphakathi, idividewa ama-funders ngaphandle. Why? The system asebenza kanjalo ama-Western to divide us. So abantu abamnyama benziwe basplitha kwaba namasonto amaningi. Kwathiwa khona leli livuma ukuthi liyashuqula leli alishuqula buthi uthi namasonto angaka 1 aqalwe fandwe ubani khona laseSwidi khona lasesheshi khona lasemaromeni. Aqala kanjani amasonto ahlukene ngencwadi eyodwa? Afunda incwadi eyodwa kodwa aphikisana ngencwadi eyodwa, ahlukana ngencwadi eyodwa. Akekho no Genesis no February bonke bano Genesis no Exodus kuze kuyofika kwisambulo, but they differ in doctrine. Why? Lento ayinqatshwa ayibona inqatshwa obaba mkhulu. So see, energyless. Asina energy. We are not energetic anymore. Why? I-charger yethu imimoya nemvelo siyaphambana nayo. Safundiswa nokuthandaza ngezikhathi ongazona ezethu zokuthandaza la sivakashelwe khona engabe samukela imbiko. Bangaka abantu abathandaza ngo-12 ukufika amadlozi azoba address abafica busy. Cela ukuphinda futhi Afrika ngo-12 1 2 3 uvakashela usengaxoxa from 3 kuya le lize lihambe idlozi ngo-5 ekuseni intatha kusa useyaqala lapho uyadeclare ukuthi usuku lwakhe lizoba njani. Ma evuka idlozi ngo-12 nango-3 belizobamba ama-meeting selim-addressile ngesimo sakhe from 12 to 1 lifikile lam-address ukuthi this is what is going to happen. Ngo-1 kuya ku-2 babamba ama-meeting, ngo-3 usengangena naye noma from 2 2:30 to 3 o'clock
konke usengakwazi ukungena nomthandazo. Number 2 bese commanda ngo5 ukuthi njoba liqhamuka ilanga ngoba ngiyinzalo yalo mangikhuluma nelanga ngikhuluma noma ngikhuluma nala engavela khona. Bese ethi njengoba liqhamuka ilanga njengengane ethi hamba bhano uyutshela ubaba ngiphathele amaswidi. Ayicela ukuthi ngicela uba angiphathele it a command, angiphathele it a declaration. Ngempela ubaba uyothi afika uxhaka amaswidi utshela ubani ngesikhathi ingane ikhuluma with a moving object. Yayo order. Awu niyangizwa? Thina we have power to connect with the sun. Sun is a moving object. Iyakithi iyakwabakithi. Iyakithi iyakwabakithi. Iyakithi iyakwabakithi. Makuzosa before liphuma ilanga ngiyadeclare this is what is going to happen. Bayangithakatha ngeke bangithole. Nginamandla ngiyaphumelela welanga mawuvela. Vela nesibali. Don't ever come to me empty-handed. Siphiwa amandla nzalo yelanga yokuconnecta nelanga. Oh shama siconnecta nelanga, asiconnecti neingelosi esingazazi. I-order ithi thina siya kobaba, obaba basiyele koyise, oyise basiyele kuyisemkhulu, omkhulu kunomkhulu. Ayithi order kusuka thina siye komkhulu kunomkhulu, baliphambanisa bathi uNkulunkulu lithi omkhulu kunomkhulu. Kusho ukuthi thina siya kobaba, obaba baye koyise, oyise baye komkhulu babo, omkhulu baba baye komkhulu, komkhulu kunomkhulu. Manje as an Africans lahli order, asifuni order. Siyabazonda abaprofeti abasitshela ngokuthina we hate ourselves. Why sizinyanya is the system that is introduced, system of religion. Sidemonize imvelo, sidemonize abantu bakithi, sidemonize amathonga. Kwashona umuntu wakithi siyamdemonize. Kwafika imbiza siyayidemonize. Kwafika umuntu oncinda siyawudemonize. Kwafika ihlungu siyawudemonize. uNkulunkulu ama-answers ethu wawafihla kwimvelo as an African. Umuntu mayishawa inyoka kunomuthi ajova ngawo lokho uphile njengamanje. Lo muthi bawuthatha phe bawuthatha kwenye inyoka. Imvelo. Njoba ulambile uphuma la uyodla kuphi kwimvelo. Noma ungathenga esitolo uthi ngicela inandosi iqala phi ispice esakhiwe ngesihlahla. Isup yakhiwe ngesihlahla. Ipapa utshala umbili isihlahla. Inyama isilwane. So masiphuma uNkulunkulu usilethela imvelo. There is why makusha amanzi abantu bayakhala sizoba nesomiso asifile but impendulo iya disappear. Mase libalele linganethi the problem kubantu. Ngoba umuntu uphila ngeoxygen yakhe, ioxygen yakhe uyinika ubani? Unini eseseswini wayinikezwa amathongo. Manje ireligion idila nomqondo wethu ukuthi sibulale, siphile ngenkololoze. Umuntu ophika idlozi lakho bokwazi ukuthi akuyena wase-Afrika ngengqondo, wase-Afrika ngomzimba. Ngelilanga mhla sinenhlanhla siyongena kule yesithathu ebizwa nge-education. Lokhu uyofundiswa ngexoxo nangeqhwakhi. Uqeda isikole wazi imilenze yeqhwakhi. Awukwazi isystem ye-mining yase Africa isebenza kanjani. Imilenze yeselesele ungayichaza ukuthi lo bheke ngala, ungachaza iselesele ukuthi linemini emingaki but it doesn't help you. Ezabi ingane maziqeda zifunda ngokuthi engineering, maya ku-engineering iyofunda ngogesi, mayiqeda iqasho ka-Eskom wena une-experience yexoxo uzosebenza kanjani na-Eskom. Une-experience yeqhwakho uzosebenza kanjani nga-agriculture ngoba sibala imilenze yeqhwakho siyatshala. Awufundisiwe ngokutshwala uze waqeda waphasa kahle ngo-destination, uphasa ngokwe-system yakho.
That is why they decide ungaphasa ngo-destination but decide ukungakufandi, because ukuthi uphase kahle kusho ukuthi ubalekile kubona, kusho ukuthi u-empty kangakanani in yourself and full of their system. Ezabi ingane sifundela mining, when ufundela ukuqashwa mining, you know nothing about mining. Ufundelwa human resource ukuqashwa, file management. Awufuna ukuba umnikazi wama-file, you need to manage files. Chartered accountant, ubala imali yabanye abantu. Auditor, ubala imali yabanye abantu. Why? Because when they came to us, they manipulated us. The problem is with the system. Siyoqedana sibeke mamncebo sithi uyena uzophatha, simkhiphe sibeke umama usibuya sithi uyena uzophatha, simkhiphe sibeke umama Mbhengu sithi uyena uzophatha, simkhiphe sifake umama Zondi sithi uyena uzophatha, simkhiphe sifake umama Mkheso. Bonke bayafana, they are bind kwisystem eyodwa. Izinto ezazamandla ethu ziba imfihlo sezaveza obala ngoba kunqindwa amandla ethu. Ingakho kwake kwaba isono kanjani ukuya kini, wasindiswa usagoduka usuhlala esontweni. Is the system. Kufanele uhlale nalabo abacabanga njengawe. Wasindiswa usungcono kunoma wakho, because isystem ikwazi ukukhetha phakathi kwabantu abaningi ikuyise kubantu ababanjwe isystem njengawe. So izinto zethu ke siphila ngemvelo. Wathi umunye kimi, yini nami prophethi, ukuma uNkulunkulu ekuthumile ungalaphi ubabeka izandla kuphela. Ngathi uNkulunkulu wangifundisa ukuthi iAfrika imi ngamandla emvelo. Yingakho makusho izihlahla ngisho government uyakhala kuthiwa siya kwi-state of disaster, there is no water. Abantu bazophila kanjani? Umuntu akaphili ngaphandle komoya wamanzi nomoya wemvelo wezihlahla. Ubukhosi bomuntu uzela ukuzomasterisha imvelo ayiphathe, akazange ukuzomasterisha zonke lezi zinto esidila nazo. The power of Africans akwimvelo. So i-charge ayakho abadlozi akho. That is why when you denounce your ancestors you are empty, you will die early. Ingakho sifa sibancane, we are useless, we denounce impande zethu asime ngenyawo. Usho ngathi angizoba mude namhlanje.